Khona lapho kwabamba khona ukuthi nje nishaya ibuild up towards ikhona ama cases la kuthiwa khona besibamba imoto la noma sabamba inkunzi lapha ubambe inkunzi kangaki before sifike la kule nkulu esiya kuyona manje? More than 2 times. More than 2 times. Naba kahle imali naba kahle. Awaboshwa. Umuntu angaboshwa kwane izinto azenzayo that's why ngithi le nto is akuyona into okuyitshela umphakathi. Exactly. Because yes. Ayikho right. You are not encouraging ukuthi le nto iyasiza isiza. Ayisiza ngalutho. Uma kungathiwa sihlala ngokuplana le nto. Yes. Ingathatha isikhathi eside kakhulu. But that thing needs ama department ethu. Yes. Ngokwazi but not abantu. Is so intelligent ukuplana inkunzi akukho right. Kuzofundisa abantu indlela engekho right. Indlela engekho right. Yeah. Lapha ya kuloko sengidlule kukho nakhona wenza the same strategy. Yes. I'm the one that ngi ring leader yakhona noma umuntu wayephezulu behlanganise bonke labantu. Omunye umuntu akazi ukuthi bahlangane kanjani abantu abangaka. Mana wena strategist. Yes. Sayonke le nto. Yes. Le zamazamisa South Africa. Imina ngihlanganisa abantu baseThekwini. Richards Bay wase Richards Bay igoli. Wenya mhlambe Africa my continent bazokhumbula omunye icala leli esesikhuluma ngalo manje sikhuluma ngecase eyabankulu bazobe babizwa ngecase 1026 ngobe unpack nje ngiyakhumbula nakhona ujaji wakhona kwakujaji Combrick. Yeah, Judge Combrick. O retired. Yes. All right. Awuzeke njenge strategist asifuna ungene kuma details lapho ukuthi wawuplana kanjani kodwa usinike phezulu ukuthi uyihlanganisa kanjani ngoba asifuni ukuthi le program yethu igcinise igqugquzela noma sefundisa ubugebengu kodwa sifuna ukuthi yini lo wayenza wahlanganisa bonke labantu ithini into one ukubona ukuthi singenza kanjani indlela yokuthola imali. Uma sithola la omunye umuntu uqhamuka nemoto omunye umuntu uqhamuka nebhamu then sekunalo muntu ofonela bonke labantu ukusho ukuthi eThekwini kunomuntu engifonelana naye omplantile. Yes. It's not what meaning implantile njengoba ngikuthetha akekho umnikazi wale. Akekho umnikazi wayo. Akekho umnikazi wayo. Njengoba sikhuluma nalomuntu unalabantu akhuluma nabo yena. Usho ukuthi ifoni yakhe ikhuluma nami then ukhuluma nalabantu. Okay. Then ifoni yami ikhuluma nomuntu osegoli then ukhuluma nalabantu. Okay. You understand? Yes. That is why masikhuluma lapha ngamafoni. Yes. Kuthiwa le phone ikhuluma nabo bonke labantu. Ithinta Richards Bay, ithinta igoli, ithinta inakuza. Mind you, angamboshwanga mina kanye nabo bonke lababoshwe emvoti. Ngaboshwe ekugcineni mina ngomhla 14 October. That's where ubheka ukuthi la la kuyabheda. But leyanto nenkathi wenza leyanto awumcabangela omunye umuntu. Uzicabangela wena kuqala. Yes. But into ye crime as a whole. Yes. It's extended crime. Kanjani baba? One awucabanga ukuthi ungathi uyobamba imali ku freeway. Umuntu oyihlobo sakho ukhulelwe. Ba expect ukuthi ingane bazoyithola noma inini. And abakazi babe nengane. Sure. Okuqala imoto ahamba ngayo ilandela imoto enoshayisa ngayo imoto. Ngenkathi nishayisa leya moto athuke kuphuphuma isisu. Usuwenzeni wena njengesigebengu emndenini? Ethi masiphuma isisu kuthiwe ngeke uphinde uthola abantwana. Abuye umfowenu wathi mfowethu kunenkinga eyenzakele la.
umakoti ubethu uyemtuba kagogo bathola la kubanjwa khona inkunzi waphuphunyelwa isisu and indlela athuke ngayo kuthiwa ngingaphinda athola abantwana. Kwenzakalani kuwena? Because utshela wena obulapha, you know ukuthi wena obulapha. Lento isiyohlala ingunaphakade. Uyayibona idamage oyenzile ngokuyicabangela wena. Ngokuyitshethwe emhlakaniphile ukudlula abanye abantu. Awufuni ukuthola izinto ngendlela eqondile. Ufuna ama shortcut. I-victim yale ya crime, it's your family member. Osabala laba bantu abanye. Qala la lento esibulele wena. Uzophila kanjani naleso simo? Impilo yakho yonke. Wazi ukuthi umfowethu akasabana abantwana, wayenayo umntwana. But wena owabe izathu ukuthi umntwana ahone aphinde futhi angaphindi kaphathole nabanye aphinde abathola abantwana. But ngoba uzobe uyitshela ukuthi uhlaniphile uthi avela yikho le nto le. But lo muntu njalo uhlala ekhala. Lento ifana nezingane zomndeni owodwa azazana, umfowenu unengane. Yes. Ayilahle eThekwini. Yes. Wangaya kuyona ibe inkabe ematekisini. Ibulala umfowenu omncane onamatekisi. Ebese iza emncwabeni okuyiyona ebulele lo muntu lo. Uyayibona icrime ukuthi ayikho right kanjani? Sesiya on extent ukuthi ubone uma wenza icrime okuthi ayikho right icrime. Ungaziqhaji ngecrime. Icrime ayibuyiseli at all. Uyabona ithema selenzekile lela cala. Saboshwa. Baboshwa imvoti abanye abafowethu. Mina ngazoboshwa ngevoti nengwelezana. Ngokuthi ngalesa sikhathi benginamatekisi kwazi waphuma ngisho emaphepheni. Yes. Idelisa nje ayibhala ukuthi the police grabbed the Durban taxi boss. Uyena lo yisho kuyena thula umthetho. Leyanto iyahlukumeza isihlukumezeni kakhulu, inhlumeze kakhulu. Yila ngibone khona ukuthi lapha ngalimala ngadubuleka la edolweni. Even ngisahamba ngiqonde njengawo wonke umuntu. Yes. Okusho ukuthi nginomvuzo okwenza into wrong. Yes. Ukulimala mawuyenza into wrong. Njengoba usukwenza into wrong, thema uboshwa, masiboshwa. Bangabona konta indaba amayikho. But mabengiginqisele ngase ngwahambisa ke lapho. Usihambisa ukuthi sekuphelile ngama fingerprint. Phelile ngami. Angisenawo key. Akusenawo key. It's end of ukuhlakanipha manje. Yes. Kwaphela. Kwasa. Anginamakhumbi ngaleso sikhathi. Kwaphela. Because ngihlale ejele from 2006 October 14 ngaze ngaphuma January 27 2025. Kanti ubuya khona manje? Ngibuye ngoJanuary. Ngihlale 18 years 3 months 13 days. Uhleli kuliphi ijele la? Hlale Westville ezawetting trial. Kwafika isikhathi ukuthi ngokuthi ngalesa sikhathi babeyithe mhlawumbe we can
escape but ke escape angeke uze kukusiza. Yes. Ingalo yomthetho yinde. Yes. Ngisho ngathi uzobale kuyephi izokubamba. Yes. Asikaze escape savuma ukuthi no. Amacala ethu asibhekane nawo. Sobona ukuthi ekugcineni into emnandi ehlekisa ngesigebengu nomuntu ogangayo uyathanda ukuthandaza mase senkingeni. Oniyathandaza lapha? Ngeke uhlala ungathandazi ngoba usuku usuyingcengela la ukuthi ngicela into ethelelo. Because ukusa kwami kuphelile manje. Yes. Mina ngihlale eWestville, ngasuke eWestville ngahlala eKokstad. eKokstad ngihlale 8 years 9 months. 8 years? Yeah, from 2009, 2010, 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. eKokstad kuthiwa u2 years ufana no20 years. Wena uhlala iminyaka emingaka futhi mawuya lapha kuthiwa impela usukuya lapha ngoba ikhanda lakhe impela lingadonsi kahle. Basobe kube ukunabisa. Ukuya kule ndawo. Ngingangeni kuyona ngoba ngise under correctional service. Okay, all right. Ngoba indawo mina engakuveza ngayo ngifunde eKokstad mina. Funde eKokstad. Ngenza imoto trade theory ngazafika N5. Sibuya leli yaphupho leli. Yeah. Engani uma useKokstad ukhumbula yonke into. Because usukuyi1 nendonga kuphela. Uyabuya kahle kahle iKokstad yakubrainwasha. Ikuthatha ukusi kubekele ukhumbula ukuthi ngangingane zalo umama. Eyayihlonipha. Ubuye uhloniphe. Uthi hayi bobaba. Ngicela ukuthi awusabi isigora lapha. Awubi isigora lapha. Zithi ngezenze emfundini asizukubetha. Uzosibethwa sindonga lesi. Manake before siyofika eKokstad icala lakho icala lenu ngeke ngabona bangithi iPeru's phezulu kwenkantolo kwaphela umqulu 7000 pages uJudge Combrick ngicabanga ukuthi wayeseqede lapha ama page lapha kwaku 12000 nikwetshwa nini nikwetshwa kanjani siqala itrial 2007 sizogotshwa 2012 June 29 yini 6 years phela lo yeah besinama witness amaningi kakhulu ayikade khona bokha itrial yahamba isikhathi eside kakhulu so mani lapha na usuku lokugcina la ngigwetshwa khona nishoniswa phansi kungolwesingaki kunini even though ukuthi idate usuku ngeke ngisakhumbula yes kodwa kwakumhla ka29 June 2012 sisenkantolo manje ningabokuqala ukwenzani ayikho enye case engangezwe ukuthi kunabantu abake bagwetshwa ebusuku nagwetshwa ebusuku sagwetshwa mangaphosisi sagwetshwa ngaboma 9:30 to 10 o'clock ebusuku inkantolo yasehlathini nomkantolo yangampela inkantolo yangampela ile way judgment wayethula ngakhona uJudge Combrick yaze yazophela ebusuku mina njengoba ngangu accused number 26 wakhuluma ngami ebusuku sekumnyama 12,000 pages mana ke lo 12,000 pages kusho ukuthi into ekufana ukuthi anitshele yona noma uzontshela kusegcineni ukuthi 12,000 pages usuka from siqala yes because if I'm not mistaken it's 18,000 pages lama pages ngathi abameli bewafuna 18,000 yeah 18 to 19,000 pages
manje mana lama page abelokhu efunda noma azofundwa ngosuku olulodwa noma mayise wafunda esezokhipha isigwebo kuba nawo mhlamba awu5 pages ngenkathi si attend yes ama transcript abephuma yes session besihamba ama session yes thothi mhlawumbe kuzothiwa 4 months sihleli Monday to Friday for 4 months i-weekend vele nje uyaduma khanda lakho vele ungathanda sebenza then masigwetshwa ke mase silahlwa icala silisilahlile lasilahla ngomhla ka28 March saze sazogwetshwa ngomhla ka29 June iska masigwetshwa ebusuku same time siyahanjiswa siseKokstad safika entathakusa safika ekuseni eKokstad nina into yini enza ukuthi nina vele niqale nishone eKokstad nje ingoba previously high profile case case ethi high profile and isigwebo sasisitholile sasisikhulu kakhulu ukuthi babe ngasithatha basise ejele yayi risk for security risk isigwebo sethu nini kwiminyaka emingaka umuntu ngomuntu mayisigwebo comrade isigweba ulife 168 years mhla June 29 siphuma nalezo igwebo angifuni ukubuza ukuthi angifuni ukubuza ukuthi 168 usuke ethi njoba umuntu nje kuthiwa iminyaka iphila kahle u70 no80 mawula ko90 kusuka impela uNkulunkulu enawe eduza no100 ngeke uzobona manje bazokugweba u168 usuke ethi uzokugweba la nangale usuhambile ezweni noma usuke ithini inkulumo kunento yokuthula imessage ukuthi omunye umuntu akazi ukuthi ugebenga abukhokheli you can go for the rest of your life okay asiye uma sesenze appeal yes cause kufanele ngikuveze ukuthi okay naku ugwetshwa kangaka kuza kanjani ukuthi ugcine usuphuma emveni kwesikhathi esingaka mina ngiphuma emveni ka12 years 6 months ngoba ngithe masenze appeal 2015 yes December 15 sazoshiwa no 25 years effectively ongasekho life ongasewona life kungidinge ukuthi ngiphume kungiphoqa ukuthi ngenza ama program ay13 ukuze uphume kuze umeet icriteria ngemeet icriteria yokuthi kuze ngiye emphakathini yes ngumuntu onjani emphakathini yes angeke uzuze uphume uma kuthiwa uyiphathi kahle ngiyuphume ngeke uphume uma ugwaza iboshwa ugwaza amaphoyisa wenza into ewrong ngaphakathi okay angafuna ukubuza ukuthi la ezandleni zakho likhona igazi hayi anginalo alikho hayi alikho kodwa wena ugadile hayi alikho igazi ama fingerprint asenkantolo kuphela ama fingerprint asenkantolo kuphela kodwa igazi alikho hayi alikho awehlehle kancane wakuthiwa KZN 26 uthe lana ibig team le ibigi le yeah kune KZN le kune Gauteng la yeah ikhona la yes yini eyenza ukuthi uplane ngoba ngiyabona usequlweni uplane ku N2 ngoba lezi le mali ishawe endaweni ezu2 kodwa zisondele kodwa isondelene kakhulu kune Pencook la kune Shutters Creek la iShutters Creek isemtuba mawusuka nje eMtuba uze eMpangeni ucishe kube u60 kilometers kodwa ngoba ufika eMpangeni mawuqhamuka ngalo la ngakoMbonambi kungaba into eno40-45 kilometers uwazi kanjani ukuplana uplanele imoto yemali enishaya Shutters Creek nibe nizoshaya enye imoto futhi la same time la ngase Pencook ku N2 stretch short kodwa le ndawo lecishe ihlukane ngo45 kilometers noma u50 kilometers not ukuthi ngoba ngenayo impendulo yakho nginayo yinde futhi kodwa sibhekene necrisis ongafanele umuntu azothi kwenzakalani pleno kanjani thina science lento sesikhulile
ngiyacela ukuthi mhlambe kulokho kube udaba esingesikwazi ukulivezela umphakathi into enjengaleyo. Izosilimaza ecrime yethu eSouth Africa. Yes. Esilwa nayo. Inhlakeni ethile, if you can sit down inhlaki ethile. Then ungakwazi because kubalekile njengamanje ukuthi i-security country yethu thina kufanele siyilungise. Ngiyakuzwa mina. Ngoba la sizokwakha izwe kodwa ke South Africa ngelinye ilanga mawuthola ithuba usukahle. Lo mbuzo ngiphinda ngibuza ukuthi kwenziwe yini kwenzeke kanjani ukuthi ukwazi ukuplanela imoto ese-bridging Charters Creek nakwi-off ramp N2 uyiplanele nishaye niphinde futhi nize la Pencook nishaye imoto kodwa ngabanjwa umuntu kwesini. Ya ngiyakuzwa Ngwenya. Yingakho ngithi izinto lezi engicabanga ukuthi zibalekile ukuthi singaziveza njengamanje. Africa my continent. Africa my home. Makhulunywa ngqondo. Kodwa engikuthandayo ukuthi kuthe ngisemncane ngenza njengomuntu osemncane. Ngake ngacabanga ukuthi ngihlakaniphile. Kodwa uma uJudge Combring esethi kuno 166 years kuneminyaka emingaka kwasa kwaphinde kwasa. Mase ngibheke eKokstad kwaphinde kwasa. Africa my continent. Ngifuna ukuthi mhlambe ngeke ngithole nalempendulo. Ngeke ngithole ukuthi ngizobuza. Umbuzo wesithathu lo ngisuba nayo impendulo sengineshow. Kulabantu abashaya imali. Kwakuyipiki. Sike sakhuluma ngokuthi akekho ibhosi yomunye. La isuyilingana. Kodwa la kwakuhlangene abantu abangongqondo. Siyavumelana lapho. Yeah. Kusho ukuthi ungqondo 1 wasungqondo 2 bese kuyaphela la. Ungqondo 2 wasungqondo 3 bese kuyaphela lapho. Ngizama ukuthi kwakungeke ngoba phela kusho ukuthi nami makuthiwa ubuthatha nje wangabiza nami lapha eMatuba ngoba le yashayithu zoma wangangibiza ukuthi iwoza sobamba la. Lapho kwahlangana nongqondo. Ongeke nganawazi wena. Mana niyaskena kubula niskena khona ukuthi lo uyazi noma akazi. Nongalo. Okay. Asingayixoxi kanjalo izosilimaza umphakathi wethu. Asingayixoxi kanjalo that's why ngithe kunezinto ongafanele sizikhulume emphakathini. Yes. Umphakathi asiwakhe namhlanje. Namhlanje sizokwakha. Sizokwakha umphakathi asizile ukuzovezela umphakathi ukuthi i-crime yenziwa kanjani. Yes. Kubalekile ukuthi umphakathi awulazi into ebulalayo ikusasa lomuntu. Ngenkathi kufa ama-fingerprint arm. Yes. Kufa izwe. Yes. Because i-crime iyayibulala izwe. Asithi i-crime singayiqeda. Yes. But we can reduce i-crime. Sengibuza umbuzo wokugcina ongezuba nayo answer. Kule scene yase Charters Creek khona umphefumulo wadlula lapho. Ngesisho isibongo sakhona, ngesisho lutho. Kule yase Pencook angibonanga ukuthi khona umphefumulo wadlula. Uyebo noma ucha. Khona umphefumulo wadlula la. Lana ukumphefumulo wadlula. Ayikho. Okay. Umbuzo kuzoba ugcina ke manje ngci. Angisifuni isamba. Ukuthi kwakuyisamba esikanani akusithindi thina ngoba singabuye futhi siqoquzele. Kodwa engifuna ukuthi ngoba anitholakalanga kwisini. Kusho ukuthi ke isamba sase sikwazi ukuthi sihlukanise lento. Sase sihlinzile. Umuntu wathatha amantshontsha akhe, wathatha ubhakha wakhe. Umuntu wasewuthathile ubhakha wakhe lapha. Yeah, wayesewuthathile kodwa yatholakala yonke leyo mali.
Hawu. Yeah. Kanani bhenka ndawonye. Hayi. Uhlukanisa manje uboshwa manje. Kanti uyiphethe kanje? Phela wami uthi uyakwakho bawusaye kwakho kuphelela imvoti. Yonke imali yabuyela kuhulumeni. Africa my continent. Africa my home. Mfowethu ake sibonge ngalolu lwazi osinikeze lona. Ngicabanga ukuthi ke sazobuya futhi sizoyiqhubha sibheke ukuthi ngoba into esifuna ukuyibheka la ukuthi silekelela kanjani eSouth Africa ukwehlisa le rate ye crime. Iliphi iqhaza wena ongalibamba. Kodwa ke awutshela umuntu ungangeni into details ngeKokstad ukuthi mawukhanda shisa iKokstad ikwenza njani. Hayi iKokstad nje mfethu izokubulala ingqondo. Akubulala ingqondo. Hayi ukubulala ingqondo ngakutshela kanjani. Ufelwa ikhanda lapha. Yeah, for nama ngingakazi noma ngiright. Kungani ithi angakazi yabona uma uhlala eKokstad ya overthinker cabanga kuze kweqa. Leyo nto leyo uyayidinga psychologist. Uyawathola ngaphakathi ama psychologist. Ama program angaphakathi mahla. Yes. Ayafundisa. Yes. And monga wakwazanga ukwa instilla. Uyaphuma. Lento lengizokwenzela isibonelo esincane la babunongana. I-department iyakwazi ukukhipha umuntu. I-department iyakwazi futhi ukukhipha umuntu ongemuntu. Ifana kanje utshwala kuthiwa kuyabulala. Yes. Kunomuntu ophuza utshwala abulala abantu. Yes. Futhi utshwala buyabheda. Yes. Kunomuntu othi mayiphuzile ayihlalele ekhaya ngafuna ukwenza lutho. Kunomuntu othi mayiphuzile ahlukumeza ingane nabantu abadala. Yes. Kuyafana ke ne-department. I-department ikwazi ukubona umuntu ngenkathi eyidedele. Ithi lo muntu use-right. Kanti lo muntu akakabi right. Ufike kuvele ngaphandle. Ufike kuvele ngaphandle. But nakhona siyadinga ukuthi sithole ukuthi how can assist department. Yes. Kulo msebenzi ongake wenza. Agcwele amajele. Agcwele kakhulu. Badinga assistance. Yes. Yomphakathi. Yes. Yini nibuya ngaphakathi. Yes, ngisho ukuthi yethu sibuya ngaphakathi. Yes. Idinga kanjani assistance? Thina sesazi indlela esesihambile. Yes. Asibuye sizotshela abantwana abancane. Yes. Because kuthiwa ligoba lisemeva. Yes. Lo muntu uqala eprimary. Yes. Uma uzongamtshela umuntu eprimary ukuthi kubungozi kangakanani ukulahlelwa ama fingerprint. Yes. Uma ungeke uye esikolweni umtshele. Yes. Idinga umphakathi. Yes. Siubiza umphakathi emagroundini. Yes. Sizotshela ukuthi icrime yethu idakamizwa zilimaza kuphi. Because most udla isidakamizwa uzazi ukuthi udlini nokuthi uzokwenzani. Yes. And uzohamba uyontshontsha. Yes. Uzotshontshela abantu bakini bagcine bengasakufuni. Namhlanje sinabantu ababizwa amaphara. Before uvale le ebhlungu le siyekile lebhlungu le yengane ekhumbula lebhlungu yengane ukhululekile ukuthi ungakhuluma ngayo noma uzoyikhuluma igodla. Bengicela ukuthi mhlawumbe leyo singayibekela elinye ilanga ngoba isenezinto ezithintayo. Oh, okay. Esadinga ukuthi ilungiswe kuqala. Kodwa into enye engakuvezela yona babumsweli. I-reason ukuthi ngithi mina akukhokheli ubugebengu. Umntana wami uqala esikoleni. Abantwana bami ngingekho. Khumbula bebena 3 years mangihamba. Bengakasiqala isikole. Baqede primary, baqede higher primary, baqede high school, baqede university. Angikho. Yinto ebhlungu le. Leza ingane eziningi. I-crime yenza leyo nto le. Yes. Awunalutho at all. Uyacela. Ngiqokile ngicelile ngicela ningithengele.
ubaba onjani, umalume onjani. Ngiyafisa mina bafethu abanye bazoyibona le Nakhuza yethu interview yethu, bazi ukuthi bakhuluma ngomuntu obaziyo ubugebengu ongabufuni. Yes. Ubugebengu abukhokheli. Ubugebengu abukhokheli. Wena nento, wena one decision, wena nawe nonembeza wakho. Kungabhlungu kusasa baba Msweli mangathuthu ukhuluma noThulani namhlanje uzokuthiwa uThulani ube involved kwi-crime efanayo. Futhi sasotshela abantu into engasidlala ngabantu. Dlala ngabantu. But siyadinga ukuthi lezi zinto sizihambise kubantu sibavule indlebe nezigonogona. Yes. Ukuthi i-crime iyabulala. Asizameni uNakhuza yabo nje ngiphumile kunama program ebengibhizi nawo. Ngenhlanhla ngibe ngabizwe Sinayi primary. Ngayokwenza ukuthi i-crime awareness. Yes. Leyo nto leyo iyasiza. Yes. Emphakathini. Kunama project engifisa ukuthi ngelinye ilanga maybe koqhamuka umuntu oyosho baba Msweli ukuthi asingasiza mfethu lawoza ukuthi ngelinye ilanga sinikelela abantwana icathulo. Yes. Ngenkathi sibanikelela sibabiza egroundini bekhona uminister because lento ihlanganisa abantu abaningi ecrime. Yes. Ihlanganisa uSAPS, uJustice, Correctional Service. Yes. Izohlanganisa ama-social worker. Yes. Bonke lama department ayadingakala ukuthi kwenziwa kanjani ukuthi lama program abe khona ukuthi kusizakala abantu.